Ngiyanibingelela kuMagumba Omhlaba. Indlondlo lekhulumayo umntwana ohamba namakhehla. Sanibonani. Umsamo wakho. Makuthiwa umsamo wakho kushiwo amathonga ohamba nawo. Yiwo-ke lo umsamo wakho. Uzwe kuthiwa kwesinye isikhathi umuntu athi abantu abahamba le ndlela, thina abantu, especially thina abantu abahamba nenzuzo, thina abantu abahamba namakhosi, mangabe sishunqisa impepha sikhuluma namathonga ethu, sikhuluma nama-spirit guide wethu, kuba nalokho abantu abadidekayo ukuthi mina kuthiwa ngiyishunqisa impepha, mina ekhaya kuthiwa impepha ngikwazi ukuyishunqisa ngoba ngiyingane, ngoba ngiyini. Cha, awushunqisa impepha yasekhaya la. Asikhulumi nabantu basekhaya. Umsamo wakho lo sikhuluma ngawo, asikhulumi ngomsamo wasekhaya, sikhuluma ngomsamo wakho, okusho ukuthi manje sikhuluma ngamathonga ahamba nawe. Ngicela nicaciseleke bantwana bamathonga lapho ukuthi musu ukuyibambezela uthi wena uzwa ngabantu bathi impepha ungayishunqisi, impepha wara, impepha in uzosala. Indaba yakho fanele ngabe iyahamba, mayizosalela emuva ngenxa yezinto ozizwayo. Thina-ke esesidlulile lapho, esesihambile le ndlela, yingakho-ke ngisho ngithi shunqisa impepha, uphahle abantu bakho ohamba nabo. Umsamo wakho loyo. Manje-ke silana-ke ukuthi umsamo wakho ubona ngani. Umsamo wakho uma ngabe uphenduliwe, umsamo wakho uma ngabe abantu bakho bethwetshuliwe, abantu bakho besenkingeni, ubona ngani. Inkinga leyo ngoba la ngikhuluma ngami la. Kuwo wonke nje amavidiyo esikhathini esiningi engiwakhiphayo ngisuke ngikhuluma ngami, ngisuke ngikhuluma ngento eyenzeke kimi, ngisuke ngikhuluma ngento engiyaziyo. Angikhulumi ngento engingayazi nengizwayo, ngikhuluma ngento engiyaziyo engidlule kuyona mina, ukuthi ngidlule kanjani futhi ngisizakale kanjani. Yingoba ngiyazi ukuthi lento engiyishoyo ngiyayazi. Lento engiyishoyo ayizukwenzeka kumina kuphela, kukhona nabanye ezokwenzeka kubona, and kukhona nabanye abahleli kuyona kumanje. Kukhona nabanye abazibonayo ukuthi izinto zakhe zithule, azinyakazi, zihleli ndawonye. Uyaphahla kuthulekile, uyakhuleka kuthulekile, wenzani, kodwa akakuqali lapho ngokuthula. Mina nje okwami akuqalanga lapho kwathula khona, kwaqala mzukwane ikhehla lami lifika kimi, lihamba nesalukwazi salo, lafike laphekha, layiphekhela lona isuitcase, laphekha ngiyalibuka nje, lasethi suka lapho lithi sengiyahamba mzukulu, usuyosala kahle sengihambile. Mina ephusheni ngathi mina hawu, washo ngathi ubuyiphekhela kanti ubuphekhela ugogo. Wathi hayi, kodwa kusalayo sengiyahamba. Isalukwazi sakhe sasimbuka, wawusibona ukuthi siworried, kodwa angizange ngithathe notice ukuthi kuhanjwa kiwaphi. Kwathula lapho emveni kwalokho kwawukuthi nje kuba bayakhombisa, khona lokho abakukhombisa ngakho ukuthi asisekho la sesihambile. Okunye kwesisikhathi ngaphupha imbuzi emhlophe, imbuzi ziningi zimhlophe, ngajabula ngathi awu imbuzi ezimhlophe kanje. Kwase kuba khona eyodwa nje emhlophe kakhulu eyafike yathathwa nje, ngiyibhekile yaphela kanjalo. Kwakuyisayini yokuthi kwakufanele ngibone ukuthi akuhambi kahle, kodwa ngalibala ukuthi hayi ngiphupha imbuzi ezimhlophe, kusho ukuthi kuhle. Yabona, bese ulibala izinto ungaboni, azange ize nginake. Kuya ngokuthi-ke abantu bakho bafika kuwe bakhulume kanjani. Abanye bakhuluma kithi ngamaphupho, visions, abanye yilokhuzana bafike bakhulume bona ngqo, bazikhulumele ukuthi bona bafunani. Abanye nje kuba imizwa yakho engaphakathi uyizwele ukuthi angenze njani, bese uyayenza leyo nto yenzeke, intuition. So kuya ngawe-ke. Mina-ke emaphusheni, ekakhulukazi mina kimi bafika ngamaphupho, bafika ngama-vision, ngakho konke bafike bangikhombise uma ngabe befuna ngenza izinto zabo. Kodwa manje amaphupho ayisengekho. Ngithi uma ngiphupha, ngiphupha izinto nje ezingasile, imfishi, kuphuphe ngiphuphe into engekho, kuphela isikhathi, inyanga yonke. Khumbula muntu wethonga ukuthi thina siphupha usuku nosuku, futhi amaphupho ethu ayakhuluma. Uyaphupha wenze lokho okuphuphayo, uyakwenza. So ngase ngingasaphuphi-ke nhlobo sidalo, ngingasaphuphi, ngiyibuza ukuthi kwenzakalani, ngibe senkingeni.
akukho engingazange ngize ngikuzame ngithi ngiyaphahla kuthule, ngithi ngiyaphuma ngiyophahla esigangeni ngibuye nje kuthule, ngithi ngiyaphi kuthulekile. Kodwa uma ngabe ngilala emini, ngiyakucela ukuthi nawe Mntanethonga uzame ukuthi ulale nje emini. Ilapho-ke uphupha khona, bazokubonisa khona kancane, uvele kancane ukuthi kukhona oku-wrong, bazokhona ukukubonisa. Especially nje uma ngabe usuye emanzini. Ngalesikhathi sokuya emanzini, bengithi uma ngifika emanzini ngithi ngiyangena nje emanzini. Angithi uma uya emanzini ufike ubingelele kahle umnikazi wendawo, wenze konke okwenzayo, bese-ke uyangena la ufayele ungene khona, uyacela wenzani, uyasondela. Uma ngithi ngiyangena nje emanzini, ngizoba nesiyezi leso ongasazi. Amanzi ngiwabona ukuthi hhayi cha nginesiyezi, uze ubambelele emanzini. Emanzi mhlawumbe awuthotha wamaningi lamanzi, kodwa uzoze ubambelele ngendlela onesiyezi ngakhona, ubambelele ematsheni. Futhi khona uma uke wawathela nje amanzi wawathola, bese ngize ngingangena emanzini, ngime ngaphandle kwamanzi, ngiphathe ibhakede ngisithele ngamanzi. Khumbula-ke Mntanethonga, kunesikhathi lapho uma ngabe usu-initiator uhamba indlela yakho, kuba nendawo lapho uba nespoti khona, la owazi khona ukuthi la ngifike ngicele khona, ngifike ngibonge khona, ngifike ngikhale khona, ngifike ngijabule khona, ngifike ngenze konke la. Yiyo-ke leyo ndawo engishoyo ukuthi especially uma usuya kuleyo ndawo uyabona ukuthi unesiyezi, uyazizwa ukuthi hayi man, angisesuyena lo engimaziyo. So ilapho kubona khona ukuthi kukhona izinto ezonakele, konakele nje kakhulu, ngoba le sport oya kuso, le ndawo oya kuyo, uzoyazi ukuthi la bengithi uma ngifika, mase ngibuyela endlini ngiyophupha kahle, ngiyophupha izinto ngibone ukuthi hhayi kuhamba kahle, ngibone ukuthi khona la ngiyakhona. Futhi uyazibona ukuthi uma ubuya emanzini kuba mnandi kanjani, ubuye uphila, ubuye ubusisekile, ubuye unamandla, ubuye konke kukhanya, ngisho amaphupho akho ayabonakala, ayakhanya, ngisho amathonga uyabona ukuthi ajabule. So ngiyazi ukuthi izinto eziyinkinga sizibona kudala, la sewubona khona ukuthi yabo sengixakeke ngempela. Ngicela usukume Mntanethonga, sukuma ulungise izinto zakho, sukuma ubone ukuthi izinto zakho ziyabheda. Mina-ke nje amathonga ami, hey, ngelinye ilanga ngiyonenzela, ngiyohlala phansi nani ngikhulume, nginitshele nje isitori sokuthi umsamo wakho ubaluleke kanjani. Nginitshele nje isitori ukuthi mina how many times bethwebula umsamo wami, how many times ngithi izinto seyihamba kahle baphinde futhi bawuthwebula umsamo. Ngisho nje lokho kokugcina engithe mase bethwebula umsamo wami bawuthwebula ngefoni, ngihleli nje la endlini ngiyihlalele kwangena ifoni, ngathi nje mangithi hello, sakhuluma kancane, awu kwase kuphelile. Ngitshela ukuthi inkinga oba nayo yokulungisa lezo zinto, ave kuzinkinga. Kodwa-ke ibambe la Mntanethonga uma usunenkinga enjalo, uma ungasaphuphi, uma ungasanjani. Qala-ke manje uthathe yini le emhlophe, le u-round, umcako. Thatha umcako nje ukufaka emanzini ugeze ngawo uma usuyolala. Uthathe i-holy ash uyifake enkomishini, uthathe amanzi uwafake enkomishini noma eglasini yakho, ufake isipuni uwagoqoze phakathi, bese uyaphuza, bese uyahamba uyolala. Uzame, ngithi siyazama, uzama ukubona ukuthi abantu bakho bazokwenza njani. Thatha impepho uyibilise, impepho yakho uyibilise kahle, bese uyayiphuza, uyisefe, uyiphuze, uyenze nje ingabi strong kakhulu, uyiphuze. Kodwa-ke impepho angeke izikulimaze. Impepho uyayiphuza, impepho uyachela ngayo, impepho uyaklina ngayo. Indlu yakho lo lala kuyo naleli kamera lelo nje olala kulo, makhosi, ikamera olala kulo uyalithatha
uyashiftisa izinto, uyashiftisa umbhedo lala kuwo ngaphansi, awungabi nazinto ey'ningi lezi ey'fakwa ngaphansi nokungcola kokhona, awukuklini ikamera lakho uklini, bese ukorobha ngale mpepha le, ukorobhe ngempepha yamawele le kade uyibilisile, le kade uphuze ngayo, la ulala khona embhedeni ishidi lakho awukulichele ngale mpepha yamawele, uzokhona ukuthi ulale ubone ukuthi wenze njani. Ngelinye ilanga hamba uye emanzini, hamba if usune-sport sakho, hamba uya kuso leso sport, ufike uphathe ukudla, uphatha lo uyokwenza iladi, ufike wenza iladi lakho leli mawufika ulenza, uphatha ukudla, uphatha amaswiti, uphatha lezi zinto lezi ezimnandi, ama-fruits, uyabeka, ungabuza even kuma-comments, ngizokwazi ukuthi nginiphendule. Uma ufuna ukubuza ukuthi ufuna ukwenza iladi, ukuthi ulenza kanjani, ulenza ngani, ngizokwazi ukuthi nginiphendule lapho if uma ngabe awazi ukuthi uwenza kanjani. Uwenze iladi, ukhulume nabantu bakho, hamba nabo, uyafika uyabingelela laphaya, ubingelela umnikazi wendawo, ubingelela indlondlo, umnikazi wendawo uyambingelela, uyacela ukuthi namhlanje ngifikile ngizokwenza iladi, ubize ogogo nomkhulu, ubize imimoya ehamba nawe engibathileyo, uyakhuluma lapho, uyabika yonke udaba lakho, uyakhala ngaphakathi, not ukhala inyembezi, uyabika lokho okhala ngakho, uyabika, uyacela, uyasho ukuthi uxakekile, usenkingeni, ucela ukuthi mawulungiselwe lokho odinga ukuthi ulungiselwe ngakho, bazokubonisa ukuthi wenzani. Sengisho ukuthi ake sithi awunaso isport njengamanje, awukakaboniswa indawo, uyaya khona emfuleni, uyafika uyalenza iladi, hhayi emanzini phakathi, ulenza phezu komfula, uyabeka izinto zakho, uyenza. So uma ngabe nje izinto zakho uzibona ukuthi ayihambi kahle, buyela emanzini, buyela endaweni yakho, buyela kwindawo yakho le ekuthiwa cela kuyo, kuthiwa khuluma kuyo, kuthiwa jabula kuyo, ubonge kuyo, ucele kuyo, ukhuleke kuyo. Yiyo leyo ndawo. Ngiyabonga ingane zamathonga, ngiyafisa ukuthi kunihambele kahle, kulunge konke, kunilungele, kunikhanyele, makukhanye konke sikufisayo makulunge, indlela zenu enizenzayo mazihambe kahle, konke ukuxakeka kubikeni kuNkulunkulu, kubikeni kumathonga enu, lapha amathonga enu esesekucashekeni, esekufihlekeni, efihliwe kunina, evaleliwe ey'ndaweni la avalelwe khona, abiziwe. Kunabantu abasebenzisa amathonga ethu, especially nje mabazi ukuthi uhamba naliphi ithonga, bazolibiza bona, balibize, uthole ukuthi alisaripoti kuwe, seliripota kulaba bantu, wena usathola imilayezo efanele ize kuwa yiziku. Believe you me, uma ngithi ikhona lento, ngikholwe mntanethonga, ngikholwe ukuthi ikhona lento, ngihambile ngibonile, avaleliwe amathonga ami isikhathi esiningi, wavalelwa umuntu ohamba phambili ngoba nakhu bemazi igama lakhe, evalelwa abantu abamaziyo. So please, ngicela uvule amehlo, ngicela ungavala amehlo, wavule kakhulu, ngicela unake, ulungise izinto zakho, ngoba ukulimala kwakho, indaba yakho aseze ukucaca kahle, ukuvikeleka kwakho sekukuncane ngoba amathonga akho ahamba nawe avalelekile, nawe ayakhala lapha khona, adinga wena ukuthi uwaphakamise. So lungisa-ke izinto zakho, lungisa mntanethonga, bazokudirecta ukuthi yakuphi. Mabefuna ukuthi uye kumuntu ozokulungisela, bazokudirecta ukuthi uya kumuntu. Mabefuna bona uzilungisele, bazokufundisa ukuthi wenza njani ukuze kulunge. So please, lalela abantu bakho, ulalela indlondlo ukuthi thini kuwena, mayikhuluma nawe, ulalela uNkulunkulu ngoba uhamba nemilayezo kaNkulunkulu. Mawuthandaza bayakuphendula, uyakuphendula uNkulunkulu imilayezo yakho, uyakuphendula imibuzo yakho, uyakuphendula ukuxakeka kwakho, uyakuphendula kuzo zonke iy'ndawo. Uma ngabe nje uxakekile, bona ukuthi nawe uzimisele, nawe uyaphuma ufuna usizo, nawe uyaphuma uyazinikela ukuthi ufuna konke kulunge, uzobuya kuwena akukhombisa indlela ofanele uhambe ngayo. Ziningi indlela azokukhombisa ngazo. So please,
sukuma Mtanethonga, indlondlo lekhulumayo. Nisale kahle, ngizolandela ngevideo elandelayo ukuthi mawusuqala i-initiation yakho, initiation ihamba kanjani njengoba singama self initiate. Lokho ngikusho ngokukhulu ukuziqhenya, angisabi ngilutho, ngiyi self initiate ngoba ngitsheliwe mina ngamathonga, ngitsheliwe ngabantu engihamba nabo ukuthi ngiyi self initiate. Bangitshelile, ngitshelwe yibona, angikholelwa ey'ntweni efanele ngiyithathe kubantu ngizizwe ngabantu, ngikholelwa kubona ukuthi ibona bazotshela mina ukuthi mina ngingubani, ngihamba nobani. Ngaso sonke isikhathi lalela bona, ungalaleli yonke into egcwele emhlaba wonke le, lalela wena ukuthi ungubani. Akekho umuntu ozokuphikisa ngokuthi ubani, ngakekho futhi umuntu ozokutshela ukuthi wena usiyona into okuthiwa uyiyona, ngoba wena uhambe yakho indlela, uhamba indlela yabo. Bona nabo bafundisiwe ngendlela yabo, nawe ufundisiwe ngendlela yakho. Ithathe nje lento ofundiswe yona, uyibambe, uyiqinise, ungayidedeli. Nisale kahle, ngiyabonga. Ngicela ulike, usubscribe, bese uyakhomenta futhi ngaphansi, uchaze, ubuze futhi ofuna ukukubuza. Ngiyabonga Mtanethonga.